iNkosi. Jesu Kristu iNkosi. Ngiyabingelela abazalwane ngegama likaJesu Kristu. Ombili ngaphambili uMadube, igama ngu-Aletha, nami ngithe ngizovakasha entabeni yendlu kaJehova ngiyabonakala. Amen. Amen. Ya, ngisekhaya lezwi. Ngingene ngoJulayi ekhaya lezwi. Amen. Ngiyabonga engikuhle engikutholayo ngazo zonke izinsuku ekhaya lezwi, okokuvuma izono. Ngangeniswa ngomunye umzalwane wami ongithandayo kakhulu. Washo wathi imvu kaJehova, imvu kaJehova elahlekileyo, wangidobha khona le egangeni ngisedakeni. Wathi nakhu kukhanya lapha mngani wami. Hawu, ngabuya namhlanje ngize naye khona lana. Ngiyabonga inkonzo yokuvuma izono. Bazalwane bami, uJesu Kristu iNkosi iyakhanyisa impilo yami. Kancane kancane kuyabe kube kuyakhanya eyokuvuma izono. Ngiyabonga ukuhlanganyela nani bazalwane bami napho.